Mkungu elephant angihamba ngedwa ngihamba nabantu abadala This is home run with Makeba ngiyahamba PMB. Mawungibona we Makeba. This is home run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela nawidladla. Eyo, this is home run with Makeba PMB. If ungibona shout outs bafethu umemeza igama Makeba we Makeba we Makeba. This is home run with Makeba PMB. Angithi uyangithola. Sanibonani balandeli bami emakhaya, ngithi angibingelele bafethu, ngitshela ukuthi namhlanje bafethu uhlelo lenu bafethu ele home run andamageba liphethe umnqobi Foka Dlamini bafethu lana siphethe esinye isivakaseli bafethu, khona udaba esiliphethe nje bafethu, sifuna ukuthi fahla kancane kodwa ke ngeke ngimkhulumele ngoba ekhona lana. Nabu njani nkosazanele? Hayi, ngiyaphila njani? Ngisacela uthi ukuzazisa la kubalandeli bethu. Mina igama lami ngithembisile baba Magodla. Bengizonivakashela la ehlelweni lenu i-home run. Okay bafethu balandeli bami, ngiyathemba ukuthi nimzwile bafethu, njengoba la kulo hlelo lethu ele-PMB bafethu kahlahle nje isihloko sesanamhlanje besinengoma yethu ebeqeda kukhishwa nje umfo wakithi lana, uyikhiphe ngenyanga yami yokuzalwa bafethu, le inyanga yami September bafethu, inyanga yokuzalwa kuze manje ikhondla inkuzimala inyanga yamagugu emfowethu. Yabona le nyanga lena babusekile bonke abazalwa ngale nyanga bafethu, njengoba ngisho nje bafethu, kodwa nomfowethu ungibusise naye ngengoma yakhe ethi ngisemathandweni bafethu. Engicela bangakayizwa bafethu nibheke lapha ku-YouTube, yatholakala la ku-home run uhlelo lethu bafethu andamageba PMB bafethu, ngicela nifunde khona. Uyayibona ke manje kahle kahle wemama, bosozwile ngayo le ngoma lethi ngisemathandweni. Sengizwile ngayo, imnandi shem kakhulu, ngiyithandile futhi. Uthandile? Manje uyazi ukuthi yona kahle kahle ngabe iculwa ubani ngoba noma mhlawumbe ubuzwe ngibone ngathi uMageba PMB. Yebo kunjalo. Diverse, something like that. Kunjalo impela. No junior something. Oh, Junior the Peter uyibambile nje bafethu, uyibambile lapho mama yabonga kakhulu ngokuthi nawe usilandelele lapho. Phela uma uyibona ushaye like, subscribe njalo angithi. Sijabulele lokho. Balandeli bethu bafethu kahle kahle la okunye okwenzeka okukhulu la umama obethena nje ufuna ukuzosichazela kabanzi nje ngempilo nje, yabona. Phansi kwesihloko esithi life. Yabona kahle kahle ukuthi manje empilweni kahle kahle ubheke nezimo ezikanjani, kwenzakaleni. Mama uthi nje kancane nje utshela omunye umuntu ongazi ukuthi kahle kahle empilweni kwenzakalani, usuboneni, wazini kahle kahle. Mina into engakutshela nje empilweni ukuthi abantu, umuntu omnyama nje ayikho into enijabulisayo. Wenza okubi, wenza okuhle, kuyafana. So mina into engayisho bafethu ukuthi umuntu phila impilo yakho. Wena into nje ezokujabulisa nje, ezoyenza inhliziyo yakho nje ukwazi ukuthi ulale ebusuku, jabula ke wena. Ukuthi omunye umuntu uthini akathini, akakuphakela ipapa, ulala udlile ngenxa yakhe. So la kusemhlabeni uhleka nawe nje, futhi sinabaningi bethu-ke sihleka nabo-ke, kodwa wazi ukuthi uma sowujiyela ngale uyakugwaza la emhlane. So it's futhi nala number 2, ungapretend. Pretender is not an option. Never, it was never even. Pretendela abantu. Yaxolisa sisama umuhle ukungena emlomeni bafethu, manje sizohamba mase uthatha ikhefu kancane sibe ngiyabona umama ngathi besejule kakhulu yana manje bese yadipha. Othi ngimshayisa amanzi kancane bafethu, ngiyabonga abalandeli bami. Sokubuya manje nje. Semathandweni manje bengicela ungadali ngisemathandweni semathandweni manje bengicela ungadali maphutha maningi nezifo ziningi manje bengicela ungadali maphutha maningi nezifo ziningi manje bengicela ungadali wena ntombi muhle, wena ntombi muhle. Balandeli bethu sibuyile bafethu, sakuyo futhi bafethu lo hlelo lethu lithi home run PMB bafethu, saphethe uyo le yankuzimala mfethu Foka Dlamini unqobo wensizwe. Mama bekugcina lapha na vele usathi nje fahla sathi uthi sithatha ikhefu kancane ukuthi ukosha amanzi, uphinde siqhubekele phela ngalo daba lethu lawo. Into bengisengishwa nje ngokupretenda ukuthi asikho isidingo sokuthi upretend. Ifana nokuthi ungangibulala manje ukhale nabakithi. You understand? Ngiyakuzwa. So ungapretend, noma ngabe ungifuna ubonise nje qha kuvele nje kusaphila basingabantu. So enginakhona ke ukukhuluma ngaloko kantombazana, abantu besifazane, sengikhulumela kulabo abakhulayo abezayo ke manje. Ngiyanicela hle, ngiyanicela.
Siyazi ukuthi mabonakude, i-social media yonke lento le seyisiphethe manje, isiphethwe ngohlelo. Ngiyanicela bantwana basekhaya, ngicela niziphatheni kahle. Lento zeyidakamizwa lezi zokuthi nihambe ema-club nenzani. Abantwana besifazane manje bayatshontshwa, bayahanjwa, human trafficking. Ama-drugs bayenza ngabo ama-drugs le emazweni. Abatholwa namanje. So ngicela niziphatheni kahle-ke. Ayakuzwe mama, siyabonga kakhulu. Yazi bafethu okunye nami engaphinde ngithi ukulekelela ngithi kuphinde ukuthi futhi ngithi ukwengeza kakhulu. Yazi mfethu lezi ingane zethu okunye manje ezingagwemi kakhulu ukuthi manje iyabona ikakhulukazi lezi ezamantombazane mhlambe thatha imimoya. Yazi le ngoma le ethi ngisemathandweni eyabafu mfethu imnandi kakhulu, kodwa phela ibingasho ukuthi manje mantombazane nani nina abesilisa nihambe manje senilala-ke manje nothatha imimoya engcolile kanjalo, ngoba phela manje uma ngabe nenza kanjalo ikusasa liyaphela. Abantu banemimoya ehlukile la ngaphandle. Banemimoya ehlukile futhi. And abantu asigezi ngezinto omunye ugeza ngentelezi yakhe, omunye ugeza ngane yakhe. Angithi uyabona. Uyawazi angithi wena uyafika ufaka leyo mimoya empilweni yakho. Jiji iminyaka mase uyazibuza ukuthi kenzakalani, kanti kusuke kuwena. Uthatha inhlanhla yakho wahlanganisa nomuntu ukuthi manje uthatha inhlanhla zabanye abantu. Inkinga eqala lapho-ke. Yabona inkinga enkulu nje iqala lapho-ke wemfoka amagebe. Bafethu phansi kwalo hlelo layo bafethu i-home run lana bafethu. Sicela ukuthi lapho manibona siyalike subscribe njalo. Ngoba phela manje saqhubeka ngempilo kahle kahle la. Ngiphinde ngibuye lana bafethu ngithi fahla kancane. Uyayazi lento mama, ungangitshela nje mawubona i-alu lena mhlambe ngesintu nje yini lena? Umhlaba. Inhlaba. Bafethu lana kahle sobuya sintshele ngayo bafethu ukuthi sithathe ikhefu kancane nje sithi kubona lapha ezitolo sithi kubamba nje isnack. Siyabonga. Balandeli bethu sesibuyile futhi emakhaya. Yebo nje. Empela ndaba siyakhona. Beselala sikhona wenkosazana enhle mama. Konje kuthe mawubona isiqhamu ubona nini le? Inhlaba. Ngesingisi kuthiwa i-alu. Mina bengakwazi-ke lo ukuthi nangempela ngesingisi ulu. Okay mama. Okay ngiyadlala wenkosazana enhle alu. Manje iyenzani lento le? Ngiyazi ukuthi iyaklina. Manje iklina izingane noma iklina abantu abadala, mhlawumbe uma ungachazela umuntu ongayazi nje ungathi yini lena enganeni cha kodwa angazi, kodwa sengisho ukuthi sinabantu abadala yethu ngiyaklina vele ikhambise kahle. Ifana nokuthi mhlawumbe abantu abaningi bayisebenzisa maybe nangeskin, nokubona maybe nakuma-lotion ikhona nakumadona. Siza kaningi into eziningi. Ngiyakuzwa manje khona lena-ke manje abathi yilo umdolofia. Le ngempela mina ngokuyazi kwami vele yona iyaklina vele ngaphakathi. Sisebenzisela nje ukuthi kahle kahle mhlawumbe sithi kwehlisa nenyongo, into ey'fana lezo. Nasey'nganeni iyasebenza lento. Uyacathana ngayo, uyayiphuza, uyayigcoba nje uyifake nje emanzini, yabona? Uhlanganise namanzi uyiphuze, yabona? Kanjalo. Manje khona lena-ke manje sidume kakhulu manje bathi umdolofia. Hayi umdolofia. Unjani umdolofia lo? Umdolofia kwakheke nje sengathi nje kusambaxanyana nje engathi kuyigungquzanyana kunameva ahlabayo. Iyahlaba inkuzimala. Sidume kakhulu-ke lo mdolofia. Ahlathi umdolofia wena nje naso isiqhamu nje esiyikhulelayo kahle. Kodwa sikhona esinye esitshalayo futhi siyadliwa. Angazi ukuthi ubani-ke manje lo sekhiphe lephuzu lokuthi manje umdolofia manje usudlalela le ngapha. Faka amanzi abilayo umdolofia mfethu ukuthi ukuhlanganisa lapha ukuthi ukuphuza kanjalo. Uyaklina-ke la ngapha. Manje yazi umuntu wesilisa akafuni. Hayibo. Umuntu wesilisa inkinga yakhe akafuni ukuthi abe clean la ngaphakathi. Qala baklina induku kakhulu. Iqina manje ngale ndlela esixakile mama. Okay. Kwanawe mnikazi uyamangala. Kwanawe mnikazi. Nawe uyibuza ukuthi hayibo kwenze njani-ke manje? Yini-ke manje le? Sondela mama ungabaleki. Kodwa le topic iphumuza abantwana babantu. Leyo wena ingane iningi kakhulu ikhanda komdolofia, kodwa khona abakhala bathi manje iy'ngane manje lezi ikhanda komdolofia manje ziba nyama.
lalela asambe sekhefini sophinde sibuye nje manje. Balandeli bami eselapho sazoqhubeka kusemnandi kusenjalo under home run bafundisi. Kanjani? Okay balandeli bethu sibuyile bafethu phansi kwalo hlelo le-home run PMP under Mageba bafethu soqhubeka sifahla kancane laphana umama bese sivalele bafethu soqhubeka phansi kwafethu le yankulumo ethi uMdolofia bafethu mama sacela ukuthi nje fahla utshele izingane uMdolofia njengoba nawe uswazi usebenza kanjani ukuthi manje bayiphathe kahle kanjani wena ufisa ukuthi kwenzakale kanjani. Into engiyifisayo mina ukuthi abantomazana abesifazane ngicela baziphathe kahle, please stay away from boys. Books before boys because boys bring babies. Books first all the time and no peer pressure. Ukuthi umngani wenzani ini wena focus on yourself. Ukuthi umngani uhlala nawe nge-break uhlala and stay away from ukuthi uhlale nabangani eklasini. Stay away from umngani. Hlayela le kude le eklasini ube wedwa ungabi nomngani. Because umngani uba i-distraction somehow. Ngahlangana ku-playground kodwa hayi eklasini. And speaking of abantu besifazane abaziphatha kahle, ngicela bomama please ngicela nigadeni iy'ngane zenu. Abobaba nabo ibona abantu futhi ukuthi nabo kwamele sibagada. Asisho ukuthi nje ibona kodwa kwamele uhlezi uvula amehlo ngaso sonke isikhathi siqaphelile. Asisabi ngaphandle kuphela kodwa nasendlini khona ama-predator. So that's all I wanted to say for today. Ngizosala kahle. Ningakhohlwa ukumamela ingoma yethu emnandi semathandweni yaka Mageba PMP. Oh Nkosi yami imnandi kanjani? Subscribe guys. Siyabonga bafethu izile bafethu ingakhohlwa bafethu kunengoma yethu ezophuma la eyomfowethu bafethu ethi ngisemathandweni bafethu le ngoma le bafethu abangazi yaMageba PMP featuring Diverse Junior The Beat bafethu izophuma nje kunyaka ozayo 2026 bafethu kona new release nje 14 February ingoma yathi ngisemathandweni bafethu sizovala ke manje uhlelo lethu sibonga kakhulu balandeli bethu uma ngabe nibona lapho nithi like ni subscribe bafethu home run under Mageba PMP bafethu ningakhohlwa ke lapho ukuthi sisekhona ephela ndaba siyakhona asibonge Gungu Elephant.